Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke mawuthi-ke usahamba ushaya kulona-ke ikhasi-ke leli-ke, noma-ke kuwukuthi-ke uyaqala ukungena kulona-ke, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase, ungaphumi uncindezelanga-ke ibhathini subscribe nje kubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi ukuthi-ke phela qobe uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ey'sabhensela ngiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Ukuze ngakuphuthisa izindaba ezinjengamanje ukuthi-ke ungakucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke laphana-ke eshaqishayo-ke laphana zithi-ke kwezingenayo kubikwa ukuthi inyanga yase-Volkskrug eMpumalanga uDr Sbu Ntimande useshiye abaningi bebambe ongezansi lapho okuvele khona ukuthi ubeyisa abantu emanzini eyobahlambulula, wabafaka emanzini, wabageza, ubese engena yedwa phakathi esizibeni. Kuthiwa ekungeneni kwakhe ube eseminza phakathi esizibeni, akabange esaphuma kwaze kwaphela ihora. Babe sebethuka laba akade ehambisana nabo beya emanzini, balibangisa esigodlweni ekhaya lakhe ukuyobika phela beyobikela umndeni wakhe ngalesi sigameko esimehlele. Okudidayo ukuthi bathe uma befika esigodlweni sakhe ekhaya bamufica ehleli phansi ehlanganisa imithi. Nokuthi uma bembuza ukuthi, mkhulu ufike kanjani lapha ekhaya? Kuthiwa ube esethi, thokoza bantwana bekhehla, amandla ayimfihlakalo yezulu. Zonke izivalo bezivalile ezimpilweni zenu namuhla zivulekile. Kusho yena-ke lo mlisa-ke lo beyise abantu inyanga-ke beyogeza laphana-ke emfuleni. Ucwilile, aphela amahora ecwilile. Bathi laba bebehamba naye sebethukile bethi boyo-report-a ukuthi hhayi ucwilile akasavuki, bamfica esesigodlweni ekhanda umuthi. Uma uzoqala phansi noma futhi usho lakho ngalolu daba ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalolu daba lolu bese wenza okulungile nje ungixhase. Ungaphumi ucindezelile ibhathini u-subscribe nje kubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama leli khona uzokwazi ukuthi uqobe uthole nezinye iy'ndaba-ke ezintsha engiza nazo ngikufakela zona kulona ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.